sinawo wethu amaverse nama-chapter Yeah. angabhalwanga eBhayibhelini, Yeah. but they are similar to what is there. Yabo mfowethu sengiyabonga. Yabo manje sengiyamuzwa. Yamuzwa yini? Eqaleni usuphikisa lento eduyisha eqaleni. Ayiseqaleni ubonile utheni lo Jesu. Manje usu understand ukuthi manje sirelater iBhayibheli kuyo yonke inhlobo yecharacter khona. Understand? Umuntu uya ngokuthi urelate kuyini indawo. Cause ngabathi akuna yonke into. Ilento yabo mfuqa manje ngiyajabula cause usufundile. Cause eqaleni ukwavumelana manje uyamphikisa into athi uyikhuluma. Cha, angizwanga, yazi ngizama ukuthini? Ngizama ukuthi uShembe akasebenzisa umoya kaFaro. Faro was a killer and oppressor. uShembe usebenzisa umoya kaJesu. Jesu was a healer, umuntu owayenza izinto ezinhle ebantwini. That is exactly what Shembe is doing. You understand? So angifuni ukuthi sihlale la sijajane ngala sivela khona. Sisendleleni eyodwa, but wena umkhombo uShembe ngoba uShembe mkhulu kuwe.